ngabona uyelelo yazi phela ukuba ungekho ngabe ngigwilizile mina lapha emfuleni. Mina nginkosazane uNandi wasemjebheni. Kodwa ubaba angakukhokhela kanjani ukuze akubonge ngalesi senzo senzile? Phela wena usindisa impilo yami. Cha nkosazana. Angikwenzelanga ukuthi ngikhokhele mina lokho. Kodwa angisoze ngakukhohlwa. Yona Nandi. Angijale. Ukuthatha ukuthi uze la esigodini ungakhulumanga nami. Futhi yini leyo uhamba nayo? Xa wena mfana manje ukuthatha ukuthi uhambe la emhlabeni wakithi ungaqhokile uqimbile. Hayibo zakho. Ucela uthule wena. Uyazi ukuthi uhamba nobani la? He? Phendula. Hayibo zakho. Phendula awuthule wena. Ya? Azi, fusek la. Fusek man. Wena yini inkinga yakho? Uzobuza mina ukuthi yimi inkinga yami. Abothi ngisiza wena la uzohamba nabathakashana nje. Usile kahle khanda. Hayi vela umthakathi akakho umuntu ongazi ukuthi unomthandazo. Uyavuka kalalo mama umthakathi vela. Bazokubuza ukuthi yini inkinga yakho khona kahle kahle ngabuya ngibonga wena. Mfana umthakathi. Ngikubonke ukuthi ubiza umfana osindisa impilo yami ngomthakathi. Usile kahle la ikhanda. Vela umthakathi lo man. Hawu. Sonke isigodi siyazi ukuthi umthakathi nje. Akusile iqiniso lelo. Futhi sonke isigodi kumele sikwazi lo. Sazi ukuthini? Ukuthi unenhliziyo enhluza nemvula. Futhi usindisa impilo yami. Hayi usindisa impilo yakho. Impilo yokunuka. Usindisa impilo yokunuka. Fungitshela ntathi didizela le ngakwazi ukuyishida ukuthi ngakwazi ukusindisa impilo yakho. Ukuyakwazi ukuthiwa kuneqhawe elingaboni. Noyiqhawe lomthakathi. Into angazi ngisho uyishidabisa le. Useyiqhawe. Yayibona, ngikhuluma nawe. Awumancane. Yazini inkinga yakho wena. Usabuthi abantu bazothini uma bethola ukuthi le ntombazane oyimisele ukuthi uyishade impilo yayo isindiswe ngumfana oyimpumputhe into wena ekuhlulile. Wenandi. Awona into okhuluma njengamanje umsuzo yazo. Alungaze ngisuze la mina ngapha futhi sengena emotweni sami. Hayi uhlukani nami phansi. Awungena emotweni sambe wena. Yazini uzoyihambela. Wenandi wena. Nandi. Hey sisajilela ngalemva kwendli ngabaleka kwaqala indawo akho kimsaba kabi yakutshela wena mama hayi ngiyakhumbula zoyinsuku lezo kunzima kabi ndaba ezithi Uba manje lo unyoko zawe la mfana la kuwena ngokoso zawe kezwakala ngiyamxolisela wena nkosi yami wavele wena nkosi yami undodana akwazi nokuzivikela wemfana uyazi ukuthi uNandi la esigodini uyini kabantu inkosazana semjebheni. Kuhle lokho. Manje yini kwenza ucabanga ukuthi wena naye njengoba uyimpumputhe unje engabona ngasolinye? Into mfana ngiyinike nasi isixwayiso duze koyihlo. Yabona mayingaphinde noma ngezwa ukuthi wena uthinta uNandi ngalezandla zakhe ezingcono lecwela uthiwa yini ukushibhoshe yokusuka ngembazo emini yeswakala emini kapha yeswakala abezama ukwenza bekusindisa inkosazana ukuthi ingamenzi wesakhumuza nkosi yami imfundiso la ekhaya ukuthi ethu umzana okhuluma umfazi vele nje amnqumulule kanjalo cha wena nkosi yami ngicela ukumxolisela unkosikazi ube ngaqondile kepha vele ke wena nkosi yami wonke umuntu la esigodini uyazi ukuthi wena nonkosazana uNandi zingawushana uma yini zuleka mfana lalela uyihlo wonke umuntu uyazi la esigodini ukuthi uNandi ngowani bayengaphinda ngeze ukuthi wena nalenduku yakho ngididizele uNandi
Ngiyakutshela mfana wami uyobe ufaka ingalo yakhe emgodini onofezela kanye namabululu. Uyonqume mina kezwakala. Hayi seningasala-ke fuqa uphuthulweni. Sithembe ukuthi ngiyolala-ke namhlanje nomthandazo ngoba hayi isixakile bo. Mamkhize. Ninjani? Dabezi. Siyaphila baba. Hayi khuleka ungama. Ngibonga ithuba baba onginike lona ukuthi ngikhulume nawe baba. Yini? Ngavakashela wena namhlanje. Ngithunywe isizwe sakho baba. Ukuthi ngizoxoxisana nawe. Mayelana nani? Nesomiso esikhona emphakathini baba, izulu alini baba. Abantu bayakhala baba. Hayi impela ngiyalazi udaba. Mamkhize isimo enibhekene naso nami ngibhekene naso. Sesizame yonke into futhi besingayazi ukuthi siyenze kodwa ke hayi ushintsha lokho. Mamkhize tshela isizwe ukuthi cha mase konje ake sibuse konke kumdali kumenzi kwakho konke sikhuleke sicela sinxuse khona okuzokwenzeka. Sinike udaba umnikazi walo singaphela amandla. Siyabonga ndaba ezithi. Siyohamba kahle. Ibe nethemba ngaphela ithemba. Maziya mfowethu. Ngicabanga ukuthi uyasazi isimo engibhekene naso nokucabazo futhi. Siphelile manje inyanga ziyisithupha. Ayikho imvula. Solibanze khona sibhekene nenkanankana. Kodwa ke thina njengabaholi besizwe kumele siqhamuke neqhinga. Yikho nje ngikhothama mfowethu ngicela ngithi hayi impela kuloko kukhona kuwena. Akusondeze. La manzi wabona la edamini. Ungawabona wena emanini. Kanti awekho. Zano! Hi, Bob. Where's Zano? Zano! Where's Zano? Hey, Bob. Baba. Hey, Bob. Uyangibonisa nje kodwa. Yenzani la ngani? Yenza kanjani lento? Hayi angiyazi ke lento. Angaze ngayibona into enje nami. Solo kangaza. Wemvana yini le engisanda uyibona la ngaphandle? Manje baba. Amaqabaqaba emvula. Mabe ngicabanga ukuthi into enhle leyo. Abantu bala esigodini bazojabula. Ngeke basakhathazeka ukuthi ngesomiso kahlala. Ana nguwe obizela amathonsi emvula. Awu into yami baba. Kuneminyaka nje ngiyenza lento. Usho ukuthini ukuthi neminyaka uyenza lento ngoba sikhulisile Zano? Wabe siyayazi lento. Yebo ma kodwa bengafuni unikhombisa. Bengicabanga ukuthi ngizongena inkinga. Ngisenkinga na? Cha nona. Yazi uqinisile baba. Uqinisile baba. Ubuwazi wena ngale ndaba? Cha, kodwa Hlisana ngimthola
kwavele kwaqabala izulu nje. Manje uzama ukungitshela ukuthi sinomfana onesiphiwo. Yazi bengilongile ngazile ukuthi khona into eyisimangaliso ngalo mfana. Hey. Ngabe isiphiwo kungaba isiqalekiso. Umphakathi wala esigodini ke. Uzothini manje uzoqala ke manje ukhulume manje ulokhu uthi thina ubuthakathi lo besibenzayo ubuthakathi. Angeke ngiyenze emphakathini lento. Asibonke. Umuntu uyayibuza nje uyayiphendula ukuthi wasekuba nolaka longaka. Ngempela ngabe sibenzeni abaphansi. Yini? Waphuma umlilo nje. Ngibonga mina. Baba la bese ngitshelile ngawe nomfula nami. Ngiyabonga nje ungamukela la ekhaya. Bonga mina baba. Bonga mina mfana. Ngeke